Nkosi yamakhosi sithandaza wena ubusuku nemini nina amandla wonke sithi Nkosi ngenelela kunzima ngenelela kumnyama ngenelela noma sekukhanya ke ngenelela ngempela ubukhona bakho buyinto enkulu kithi singakaze sakubona ngamehlo kodwa siyakholela ukuthi uJehova unguNkulunkulu wonkulunkulu wayekhona umhlaba ungakabibikho nguyena wadala izulu nomhlaba nakho konke ngakho ke siyohlezi siphakamisa isandla sithi siyakudumisa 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 kuyenzeka ke empilweni sikudumise singeke emodini njengami noma ungeke esimene sikahle njengami ukubonga kufanele ukuthi sithi zincane izibongo zethu ukukhulu osenzele khona Nkosi yamakhosi balandeli bami nani nonke enilandela ichannel kaDokotela u2+2 ngiyanibingelela nomunye osanda kuyijoyina siyanibingelela mina ngikubingelela useyinhlungwini njengami phinde ngikubingelele ungeke inhlungwini ngithi ubukhona bakho kubalulekile uzungazibukeli phansi impilo iyaguquka impilo inesigaba la ukuthi mayisifike khona akekho nongama endleleni athi cha Nkosi sithi thina sizohamba ekukhanyeni kwenkosi kukubi kukuhle umuntu akuyena umuntu ngokaNkulunkulu namathonga kubo noma nezidalwa zakubo mina ngihlezi nje ngilibeka kunjalo iqiniso ukuthi lithini makufika kabi kuwe sorry ngithi nginibingelele ke nginibingelele egameni lenkosi hey anibingelela Nkosi yami nokho ke sorry nisima sivumi kusukela ngoLwesihlanu Nkosi yami bengatholakali ngisho emafonini abaningi bafonile bafona abaningi abafonile abazange bangithola efonini ifoni lokhu ibanjwa abafana ifoni lokhu ibanjwa abafana nayizolo nangomgcibelo bengatholakali ke Nkosi yami nami bengilalisiwe Nkosi yami esibhedlela njengawo wonke umuntu ophilayo Nkosi yami nami kungitholile ayi namanje amandla wakavumi ngibulawa uthando nje lokuthi awu nami kanti sekumele ngife ngishiya ama-topholax into ezimnandi awu ama-chocolate hayi into zimnandi hayi bo imali hayi nayi ngama-topholax kanti kwenze njani emhlabeni sigadla senyama amadoda nangishiya hayi ke ngibuyile ke ngoba ngibuyile bangikhiphile kizolo ntambama esibhedlela Nkosi yami ngafika ekhaya kwa2+2 namhlanje ngiyaqala ngiyasebenza namuhla ngiyaqala ngiyasebenza ngoLwesibili ngangena esibhedlela ngoLwesihlanu Nkosi yami nami kukubi shwele maye Nkosi yami kade kukubi bakithi ngibathe ngiyayiqinisa hayi kwasho ukuthi ke lento engibambile idinga belungu impela bayibuke ngazehlisa ke ngayeka ukuthi ngudokotela ngithi ngidokotela abantu mina kusebenzi la emhlabeni kuya ngezigaba ngeke nje mina ngivele ngiye clinic ngiphethe izintwana ngoba izintwana zidinga umuthi wesintu kodwa ngiyalapha eclinic ngoba noma ngiyesibhedlela ke ngibeke nje kanje ngize ngiye lapha ngoba kukhona okusuke kungixakile kanti kho kakhulu ke empilweni yami bakithi kukunibikela nje ukuthi awudokotela waphansi ngoba seniyangazi nakwazi nokungibona ngihluleka nokuzenzisa ngibambekile ngibambeke ngempela ngibambekanga kokudlala ngibambeke ngempela futhi ngesonto bekusho khona ukuthi ngiyanishiya hayi bese ngivumile ngesonto ngathi cha hayi ngenkani makumele ngihambe kulomhlaba kangihambe hayi bese ngivumile
kuthe busuku ngaphaphama nawo ama-drip abo ngeza uBholoje ekhuluma la endlebeni ethi awudeserve ukuba la. Ngathi Bholoje uthini? Wathi uBholoje ngeke kuhlale kunje, phuma la, akuyona indawo ungahlala kuyona wena. Ngaphuma ke njoba nje ngisho ngithi izolo ngiphumile bangilanda kayi, cha impela ngiphilile Nkosi yami. Akufani ngoba nakho sekuyadleka ke, noma phela umzimba usho ukuthi wemthakathi edubambekile, phela nomthakathi uyabambeka. Ngakho ke ngithi ke ngiyanithanda bazalwane, angifuni ukufela kini kodwa ngithi wozani sincenga impilo zabantu, wozani sincenga ukuxazululeka la kuxazululeka khona. Nokho phela bazalwane, impilo yomuntu ayikho lula, kodwa ke mayiphethe odokotela abangongqondo njengathi usigadla senyama safela emazweni ondaba zabantu siyakhulumisa, siyakwazi ukulungisa. Maye Nkosi yami, izinto ziyazinzima emhlabeni ngoba senibona sengifake nemiyeko nje, le miyeko yobungoma, imiyeko yobungoma le ngilungisa zona izinto zami lapho engishoda khona. Nkosi yami, kunzima kakhulu manje, nami ngiyalungisa. Ngiyacela nani bazalwane, impilo ningayibukeli phansi. Impilo akuyona yethu, impilo sibolekiwe kuyo. Ngikufundile okuningi, ngibonile. Mawukhuluma nami ukhuluma nomuntu okwazile ukuvuka ethuneni esefile. Ngiyefana nomuntu bese ngifile mina, bangibonile baseduze kwami babone kahle izinto zenzeka. Kodwa yafika lento yathi umafavuka ufakele. Namanje ngiyambonga uNkulunkulu noma phela izipoke zona zivele phambili, kodwa mina nginandaba nezipoke, ngiyadlula kuzo bese ngikhomba uNkulunkulu, ngithi uNkulunkulu kube ubungekho la bengikhona ngalesikhathi, ngabe angikho namanje ngibuyile Nkosi yami. Izinto ebengiyibona ngeke ngaze ngayixoxela nina, bese ngibona kahle hle ukuthi ngisemahlazeni alihlaza, sekumele ukufa kungenyuke. Kungijumile bakithi, kungijume kakhulu, kodwa ngibe ngizama ke manje ngathi cha, ngoba ukhona uMandukunye inyoni yami. Nangempela kwabonakala ukuthi bese bengishayile ngoba le nyoni engithembele kuyona ekhaya ngithola isifile. Isikhova sami ngithi ngiyabuya ekhaya manje Nkosi yami sesifile. Kwangiphatha kabi ke nalokho, ngathi mina kanti ngempela bese ngihambile, nakho phela nesikhova sami sifile. Ngathi mina ubakithi isikhova sami sifile, siveze umfana wami pheze, phosa isikhova manje. Nkosi yami, uma ngisibheka ke kubuyeni kwami lesikhova, nangempela kusho khona ukuthi sife ngesonto, ilanga leli kumele ngife ngalo. Ungayithathi njengehlaya lento, ilanga bekumele ngife ngayo kwafa lesikhova sami. Isikhova leso uMandukunye, inyoni yomthakathi, yiyo le inyoni yomthakathi, yiyo le. Mina bakithi ngicela ukucacisa lokhu, mina ngikaze ngithwase ndawo, ngathwasanga ndawo. Into njengayinyuka ubaba ubuthakathi, naye washo futhi wathi uyanginika inamandla lento, iyaphila ngomlilo. Nasekhaya bayazi ukuthi ngikhule ngayo lento ngiphilela yona, angiyifeki. Nginamanje ngithi wonke umuntu ofuna usizo, sibuyile isigadla senyama, sesibuye ekufeni, namanje angikho right, kodwa ngeke kuhlale kunje. Angithi lamazwi engihlezi ngiwasho kini kufanele ukuthi aphile nakimi, nami ngiyangiduduze bakithi ngikuyo leya ndawo noma bekunzima, kodwa ngiyayiduduza ukuthi ngeke kuhlale kunje. Sifile isikhova sami, ngasho ngathi siwiki kakhulu ke ngoba sithenga umphefumulo wami. Mina nginankinga ke, nankinga nhlobo ngisele phethe nazi ingadla thina esikholela kuzo. Bazalwane, ziyalekelela empilweni. Into mayiphili yaphila, into mayifile ifile. Ithemba kalibulali,
ithemba into ekhona ikhona endulo namanje isekhona. Uyabona nje njengoba ngiseyinhlungwini kanje nami nginalo ithemba lokuthi ngizophila. Kanti ke futhi angali futhi ngike ngasho ngathi mina ngiphikisana nokufa mase kuyisikhathi ke kuyisikhathi. Wafika Bholojo wathi uBholojo hayi la. Phumele emhlabeni nezinto safanele igcine. Ngibuyile ke manje. Ngibuya nje ngiphethe iJordan part 2. Cela abantu abaningi bangasuki ngempela kulezi insuku. Ngizobuya sengisho ukuthi iJordan idingani ngoba iJordan wonke umuntu ozongena eJordan uyophuma nalento. Inhloso enkulu nje iJordan part 2 engikhuluma ngayo ngithi wonke umuntu noma wake weza la ekhaya noma usahamba la ekhaya noma ukazuze la ekhaya kodwa iJordan part 2 awukazi ungena dinga ungena. Ngobuningi benu wozana iJordan part 2 sazoyikhipha ivideo ezokhipha idate ikhiphe lesibalo sabantu. Ngizokhipha idate nesibalo sabantu engibafunayo iJordan part 2 engizobanika inkilayitheka. Into engizobanika awuza amatofolax into zimnandi amatofolax into zimnandi. Ngizobanika abantu amatofolax ngeJordan part 2. Ngiyobe ngafuna umuntu onenyembezi eduzane othi ngiyobe ngafuna umuntu odinga ukuthi simtotose bakithi kodwa keze ngizomtotosa ngoba phela ngibuye ngibothisha mina. Ngizozama ukunibamba ngimtotose ke Jordan part 2. Angafuna ukunquma usuku ngoba nakho phela nomzimba namandla ami awakabi sesimeni. Ngibekezeleleni ke bakithi. Ngixolise kakhulu kubantu bebefona bengangitholi. Abantu bebefona ngingatholi ngiyaxolisa bengilalisiwe nami esibhedlela ngeke ufihle lokho ngumuntu abantu ngineqiniso. Bekunzima kakhulu bekungekho kuhle. Ngibuyile ngisekhaya njengoba ubona. Nami sengikwazi nje ukuvula ikhethinisi ngithi ngibone phandle ngithi awuphatha u+2 ngempela sibuyile isigadla senyama esafele emazweni. Undaba zabantu ziyakhulumisa. Umfana wena nkinga ke lo. Indoda amadoda leqhamu nabakithi ngiphethe izibhoko zami. Mawuyifuna nje futhi anginankinga ngizakunika sona. Mawusabu uzobe isabela wena. Ngithi left woza ka left, ngithi right woza ka right. La samba ngolayini. La kwaphuthuma la fast lane. Dokotela 2+2 yimi lo. Injongo enkulu ke maqeda nje kululama. iJordan ngiyimemezela. Uma ngiqeda nje kululama iJordan ngiyimemezela. Oyongena eJordan uzophuma nesigubhu. Kodwa ngiyoqala ngihlalise phansi ngifundise ukuthi yini isigubhu. Yini ukubaluleka kweJordan. Ikusiza phi iJordan? Noma eJordan uma usungenile eJordan uzwe izinto zikubamba zikuthinta zikubotoza. Kumele wenze njani? Ngizofundisa ngakho. Ngoba kunokwenza ungena eJordan uphuma usucatshiwe wafakwa ngisho umuthi mina bese ngithi usucatshiwe uqediwe uthwe nayi nginikena umuthi bazi bakutshela bakini futhi uzobukela angikabi right. Ngiyanibikelela nje niphile kakhulu nibalulekile Nkosi yami. Nami kusangibambile kungibambile. Ngixolise kakhulu bebengifonela ngiyeza abafana bathi amafoni befona amafoni bebamba abanye bengezwa bengalaleli bephinde befone cha bakithi. Angisona isigebengu njengoba inamba yami i1 076 45 445. Angi-WhatsApp angi-Facebook angenzi lutho Nkosi yami. Mina ngisipokwe vele. Kodwa maye cishe nangizuza. Hayi bese ngihambile. Kufa ngibonga wena Bholojo ndoda amadoda yakulanda emazweni. Cha, ngibuyile ngiyaphila. Iphile nani bakithi. Dokotela 2+2 khona. Bye bye nisiyabonga.